wakho ubambe njengami nje khona ngizokuzwa la. So ngabe kukhuluma la mfethu uthi opha umthakathi nobani ongizwe bakhipha nokuthi usuku umhla ka-30 bani. Yeah. Into eseduze manje. Ngiyafuna ukubona. Yabo ngiyafuna ukubona ngoba nabangabantu. Yeah. Umumlisa umuntu nawe umelo. Umuntu omkhulu lo. Yabo? Yeah. So manje ukuthi umhla ka-30 mase kuthiwa abahamba abanye bazobathi. Bazobasha, bazobabulala nabazolo mhlawumbe yabo. Angazi kodwa yabo la emalokishini. Yeah. Khona. Kodwa ambabombe bezoba affected kakhulu abangale ngaphandle abala election. Yeah. Abanenkinga kakhulu abahlala emadolobheni. Abahlala emadolobheni bona abanokhohlakala kakhulu. Ngoba uthi yabona mhlawumbe lapha eflithini abahleli kulona. Kunezinto ezenzakalayo eziningi ezionwa yibona ezingekho sharp. Yeah. Affect izinto eziningi lapha. Yeah. Manje futhi labantu abathi bayabalwisa ngokuthi ibona vele bagijimela izindawo ezilapho bazokuthola vele obro vele abantu abasebekuthola yabo kodwa yeah sizobona nami noma sobona nazi ukuthi mase kufika isinqumo noma isiphetho yeah shooting ezenzo zabo mabahambi mina ngifuna ukuthola lo bottom line uthini kodwa konke sikushoyo sithini sithi abahlale noma sithi mabahambe shooting ezenzo zabo zinto ezibhedayo abahlale kufanele usupport ipoint lakho mawuthi abahambe uyalsupport yabona uma ukuthi abahambe yeah yavuyazi abahambe indawo yethu yabo indawo yabantu abamnyama and bamnyama nje nawo no amazulu okay khona namaXhosa nje mafethu mkhulu yeah lapho manje izogcina mhlawumbe noma izomconfuse umuntu yeah bona bayazi ukuthi badila ngobantu abanjani yabo okay kodwa manje futhi mesekuthiwa umuntu omnyama vele sikubalo bodwa bamnyama noma siyosodwa simnyama bona bayazi ukuthi badila nento kanjani le ndaba yesikhumba ncese ngaba le ndaba yesikhumba nami yabo mina mfethu before bengenandaba nabantu bokufika bengenankinga nokuthi bahlala nathi but as isikhathi siqhubeka zikhona izinto bafethu esizibonayo zenzeka labantu balala nezingane ezincane mina ngikhuluma nje I have a text mhlawumbe ngizobakhombisa ababukeli I have a text yomuntu okhuluma nami not knowing ukuthi lengane akhuluma ngayo ngiyayazi like kwenzeka nga WhatsApp ingane yabo kanti ifone iphathele ingane enikezwa uleli shangana leli mengi WhatsApp ingane i-voice note ifike kwishangane bese ngibona i-voice note litshela ukuthi indoda yengane kuvuka isikhwela akabuzi hey mina ngilala nayo lengane le mina ngilala nayo every day endlini yami every ingane encane ina 17 lo muntu okhuluma nami una 40 something yabo still izinto ezenza ukuthi sigcine sesikhuluma kanje because ngempela egcineni lento eshiwo uphakela umthetho izwakala ngazi ukuthi mhlawumbe abanazo inhliziyo kodwa egcineni uzosithatha isikhathi sokuhamba ufuna umuntu oright uthi right lo wrong lo right so manje abahambe bane point bese kuthiwa kube qinisa indlela yeboard ukuthi lapha kuma borders umuntu before ezengala akube ne show ukuthi la ngokomthetho afike akhokha intela even ngisho mina ima awuthi ngene kule point lakho kukhona ivideo engingayibona yabo usho lona lapho ngicaba beliveza ukuthi kahle abantu abanephutha vele ngokuthi ngakho konke lokwenza ithi yabo lithi sizophela kanjani thina ngoba thina sihamba siba 100 se-South Africa sibe su-200 and uqinisile iphutha likubani kanjani hey labantu baningi labantu babuye be-200 yazi kanjani asuka ngale angithi awu5 noma bafana bawu5 beza ngapha angithi bazophanda uyafika uthatha nosisi wakho useyamzalisa ngaleyo ndlela yabo yeah nalo siyazalisa mangakhe manje la wabonayo bebelethile ingane wamaphamkani sikhuluma nje umakhelwane unengane eshangane kumanje unoze kuyibona ngempela ingane ngendlela ebeletha ngathi ngathi kawo wona bangithutha nje nami ababeletha ngayo no manje lokho kuveza kabanzi ukuthi kahle abantu abavela basidayisa yibosisi bethu osisi bethu ngeke ngithi abafana ngoba mangathi
ongivezele Bahlangana- abesilisa Ngeke umthole. abanabantu bangaphandle. Kumthole ngoba la In fact mina ngaze ngambona-ke Kwami mina ngaze Ngake-ke. ngimbona. Yabo. Yabona Baphethe abantu ishamani. babuya Ukuthi ukhona